Ya-ke Mavusana, njengamanje so-analyze-a nawe-ke bafu. Uma uklikha la iskrini sakho kuvela kanjeya. Uma uklikha eskrinini sakho, uma uklikha nje kuzovela lama-option lawa. Ukwazi ukushintsha i-time frame, ukwazi ukuyo-analyze yonke into le. Khona lama-option amaningi nje. Uma uklikha iskrini kuvela kanjena-ke, uthatha i-trend line bese ufaka i-trend line uyifake ngaphezulu bafu. La imakethe engaphezulu khona kwamanje, la egcine khona. Bese uphinde futhi ufaka i-trend line yakho ngezansi, la imakethe nakhona egcine khona ngezansi. Bese uyahlala lapho, uhlale uyibuke ukuthi yenza njani. Njengamanje ngizofaka le yesibili le yala ngezansi. Uma usuwafakile ko-2 kwakho ukuthi uhlale uyibuke imakethe, ungajahi uku-open i-trade uthi sell noma buy, ungajahi usho leyo nto uzosho leyo nto uma usuyibukile ukuthi iyayidlula le ngaphezulu. Amakhandlela lawa ayanyuka kanjena, ayanyuka ezeyidlule le ngaphezulu. If eyidlula le engaphezulu shuthi kumele ubhaye lapho ngoba imakethe isuke yaphezulu. But if ukuthi idlula le la ngezansi, uma ukuthi amakhandlela ashona ezansi adlula le la ngezansi, shuthi lo-ke kuyobe usele, kuyomele ukuthi isele lapho. And-ke uma usuhlala kwama-profit kumele uyimanage. Uma usuhlala kwama-profit ufake i-stop loss, ukwazi ukuprotecta imali osuke usuyenzile noma uprotecta imali yakho. Yaprotecteka imali, ufake ne-take profit ukuthi uma isifike lapha ingithathele, uma isifike lapha ningithathele, iyasho nokuthi izokuthathela malini. Noma ufake i-stop loss iyasho ukuthi wena uzoluza malini. So nje uthatha wonke ama-option nje ubone ukuthi uma ukuthi la uyenza imali uzoyenza malini, uma ukuthi uyayiluza imali uzoluza malini. Okubalulekile ukuthi u-analyze, ufake i-stop loss, ufake umzila kanje, i-trend line lo, because uyabo ukuthi la ukube ibidlule kanje, ukube ibidlule kanje shuthi bekuyi-down trend. Ukube ibishayela i-breakout kanje shuthi beyaphansi. Nakho ngifaka umcibilisholo shuthi beyaphansi. Wena la ubuzongena kuma-profit, ubuzongena kuma-profit uma ukuthi ishone ezansi. But kokwakho ukuthi uhlale uyinikeze i-confirmation yangempela, ungaveli nje u-analyze ukuthi hawu isidlulile kancane bese wena wenza leyo, ulandela leyo trend leyo. Akuhambi kanjalo, kumele uqale uyibuke ube ne-sure yokuthi iyayithatha ngempela leyo position, leyo direction leyo. Kubalulekile lokho-ke bafu.